Umqeqeshi weKaizer Chiefs wesikhashana uKhalil Ben Yosef uzwakalisa ukukholwa kwakhe ukuthi inhlanhla ayizange ibe ngakubo ngesikhathi bedlala ngokulingana neTS Galaxy ngesonto ntambama. Emidlalweni wesibili ulandelana amakhosi ahlulekile ukushaya igoli, aphuthelwa ithuba elihle lokuqeda unyaka ebalwa namaqembu amathathu aphezulu nokuqinisa inselelo yawo yesicoco. Ngaphandle komphumela, uBen Yosef ucuthekile ngendlela iqembu edlale ngayo. Engxoxweni yakhe neSuperSport TV uthe bekuwumdlalo omuhle kakhulu okungenzeka abalandeli bawuthokozele, kodwa umile ekutheni iChiefs ibe nebhadi lokungawini. Ubale izibalo zomdlalo eveza ukuthi zikhomba ukuthi iChiefs ibe kufanele ukunqoba. Ugcizelele izikhathi ezibalekile ethi bashaye igoli ngombono wakhe ebeliyigoli elicace bha kodwa lanqatshwa, nokuthi ipenalty ecacile ayizange ikhishwe. Umqeqeshi uphawule umgomo ukuthi ukungashayi amagoli kusho ukungawini, futhi wakhomba iqembu elidala amathuba angaphezulu ka-12 noma 13 kanye nokubhalisa ama-shot on target angu-36. uBen Yosef uphethe ngokuthi nakuba engafuni ukuphinde agcizelela amabhadabu, kumele basebenzise ikhefu elizayo laphakathi nesizini ukulungisa amaphutha futhi baqhubeke nokusebenza. Uzwakalisa ukuziqhenya ngokwenza kahle kwabadlali okubalwa nabasuke ebhentshini. Mayelana nokukhethwa kweqembu, umqeqeshi uphawule ngokuqala komdlalo omusha lokuBatman. uBen Yosef uthe bonke abadlali eqenjini bafanele ukudlala, ukhetha ukungakhethi uBatman yedwa, kodwa waqinisekisa ukuthi iqembu lonke liyakwazi. Uphinde waphawula ishwa leqembu ngokulimala kwabagadli, kodwa wazwakalisa ithemba ngokubuya kuka-Ashley Dupree emdlalweni olandelayo kanye nokwenza kahle kukaKhanyisa Mayo. Waphakamisa ukuthi ukuba nabo bonke abagadli kuzoholela ekwenzeni kahle kakhulu.